Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela Mazibela e-homecoming ngangomhla ka-10 November. Namhlanje guys, ikhanda likaSifiso bekade liduma emva kokuthi phela andlale phansi iy'nhlamvu zakhe zesibhamu ayithole ukuthi ayiphelelanga. Umfowabo-ke uVusi uke wafika-ke endlini yakhe. Heyi, wathi uyazama ukubuza ukuthi kwenzenjani bhuti. Wamane wathi nje mfana, cela ungilinde ngaphandle. Hhayi ngangawekile, angeke ukwazi ukungisiza ngale ngiyeza manje ngilinde ngaphandle. Kanti akazi ukuthi hheyi, ubuze unogwaja wokugcina oyiqili owazi kahle ukuthi linhlamvu idukile, iduke yashona ngaphi. Guys, kwale ngisho nje sekumele kudliwe ukudla kwakusihlwa. Wonke umuntu bexoxa etafuleni, kodwa indoda eyisifiso bekade nje ijamile, kubonakala ukuthi ingqondo ayikho laphaya. Unkosikazi wakhe umbuzile ukuthi, hawu baba, kwenzenjani? Wangafuna ngisho ukudla namhlanje? Wathi eyi nkosikazi, nginenkinga la. Wathi yini indaba? Wathi inhlamvu yami yesibhamu eyodwa ilahlekile. Wathi hayi bo, kanjani baba? Angithi wena nje ophatha lesi sibhamu wena wedwa? Hhayi-ke guys, uVusi benodadewabo ngoba bayayazi ukuthi inhlamvu iyona le yadubula umngani kaVusi uSipha. Umane nje wabuka udadewabo nodadewabo bambuka, kodwa bangafuna guys ukuthi balukhulume iqiniso, bamtshele uSifiso ukuthi hayi bo, inhlamvu bayayazi. Benza sengathi nje abazi lutho nabo, kodwa unembeza ubashaya. Guys, umane nje uSifiso washo ukuthi-ke kuzomele bepequlule indlu yonke bayibhekise phansi phezulu beze beyithole le nhlamvu, ngoba uma kungenjalo impela ngathi ngisho nomsebenzi lo wokuba yiphoyisa uzoya ngokumphelela. Guys, uhambile-ke uSifiso waye emsebenzini eyaphela ukubona leli phoyisa ekuthiwa uDlamini. UDlamini ngathi umsebenzi wakhe ukuhambisa iripoti ukuthi zonke iy'bhamu useyitholile futhi ney'nhlamvu zonke y'phelele. Uhambile womncenga kuDlamini ukuthi angasheshe ayihambise iripoti kukapteni, ngoba phela uma ngase eyihambise kuzobe sekuyavela ukuthi Sifiso inhlamvu yakhe yodwa ayikho, ebese kuyamshubela. Ushilo ukuthi rhudula iy'nyawo ngiyakucela. Washo uDlamini ukuthi hayi bo, iyingozi lento ongicela yona. Wathi ngiyakucela bandla, nginikeza usuku olulodwa ngizofika endlini ngiyibhekisise le nhlamvu. Nangampela-ke wavuma uDlamini, kodwa kubonakala nje ukuthi lento amcela yona ibucayi. Ufikile-ke endlini futhi uSifiso wayibhekisa phansi phezulu, still lutho inhlamvu ukuyithola. Wavula amashalofu, wavula omatrasi bombhede, wabheka phansi, wabheka phezulu, lutho inhlamvu guys. Eloku eshilo kodwa-ke unkosikazi wakhe ukuthi baba, wena wedwa wazi ikhodi yale seyifu yesibhamu sakho, futhi wena wedwa uphatha lesi sibhamu. Ngabe iyephi le nhlamvu? Kodwa-ke uSifiso impendulo bengenayo. Guys, kuthe sekufika-ke iphoyisa okwesibili uDlamini esemtshela ukuthi eyi, umdakhilile ukapteni usuku lonke, kodwa ngeke akwazi ukulokhu eqhubeka kanje impilo yakhe yonke. Kuzomele ekugcineni ayithole le nhlamvu, otherwise yena usezoyihambisa iripoti. Hhayi, uSifiso wabona ukuthi cha, uzalelwe yinje endlini la. Impela mengasatholi ukapteni ukuthi inhlamvu yesibhamu sakhe ayikho, uzolutheza uSifiso elinenkume. Guys, uhambile-ke uSifiso-ke waya endlini yakhe-ke yabaphansi. Washo ukuthi angeke akwazi ukudla ukudla kwakusihlwa nawo wonke umndeni wakhe namhlanje, ngoba kuzomele akhulume-ke noma wakhe nobabakhe osewalala, osewahamba emhlabeni, ukuze bamnikeze iy'mpendulo ngokuthi inhlamvu iyephi. Again, umfowabo-ke uVusi umane wabheka phansi, kanti nodadewabo-ke umane naye washalaza, ngoba bobabili labantwana laba bayalazi iqiniso, phela abafuni ukumtshela uSifiso. Guys, mina bengingaziwe ukuthi-ke lezi y'ngane zingabekezela kangaka, ngisho impela umsebenzi kaSifiso usesengcupheni, but still beqinisa amakhanda labantwana. Futhi ngabe sebelikhulumile iqiniso nje kokugcina, bamane nje bamsize umfowabo angalokhu ehlupheka kangaka, bona bethule nendaba enkulu kangaka. Guys, shuthi-ke asithembe ukuthi uSifiso-ke emva kokuyivalela leya ndlu le yakhe, uzobe siyayithola impendulo ukuthi abantu abazi le qiniso bala emndenini, ebese-ke akwazi-ke ukuthi-ke naye ayithole le nhlamvu. Noma esezoyithola-ke isike yangena enyameni yomuntu guys, kodwa at least izobe itholakele kunokuthi kuthiwa yaziwa yashonaphi. Ngoba ukapteni uzomane acabanga ukuthi uSifiso wadubula umuntu, wambulala, eqede lapho-ke wenza isiqiniseko sokuthi lowo muntu loyo akatholakali. Like nje uSifiso uma kuwukuthi le nhlamvu ayitholakali, kuningi impela azosolakala ngako, ebe yiphoyisa elithembekile lapha esigodini okuhambeni. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela Mazibela e-homecoming ngangomhla ka-10
November. Namhlanje guys, ikhanda likaSifiso bekade liduma emva kokuthi phela andlale phansi iy'nhlamvu zakhe zesibhamu ayithole ukuthi ayiphelelanga. Umfowabo-ke uVusi uke wafika-ke